Anginibingelele la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. Namuhla ngifisa ukukhuluma ngokulandwa komphefumulo. Olandwa ngehlahla. La kwenzeke khona isigameko esithile. Umuntu wabe sedlula. Umphefumulo wakhe wasala lapho. Abantu abaningi ke banolwazi lokuthi umphefumulo ulandwa ngehlahla lomlahlankosi. Kanti isintu sethu siyakuphika lokho ukuthi wonke umuntu ulandwa ngomlahlankosi. Akunjalo. Uzwa abantu bethi mina ngawulanda umphefumulo kodwa kuthiwa awulandekanga. Yizona zonke izinto lezi ezidala ukuthi izinto masizenza zingenzeki ngoba indlela esenza ngayo asibuzi futhi asicwaningi ukuthi ngesikhathi sendulo kwakwenzeka kanjani. Ake ngenze isibonelo. Ngokwesintu sethu izithebe ezintathu. Indoda inesithebe senhloko ngeke isithebe senhloko sidliwa abafazi. Abafazi nabo banesithebe sabo sesifuba angeke sidliwa amadoda. Intombi nazo zinesithebe sebele angeke leso sithebe sadliwa amadoda noma sadliwa abafazi. Kanjalo ke nala makuthiwa kulanda umphefumulo. Indoda ilandwa ngomlahlankosi. Umfazi osuke eganile ngokuphelele ulandwa ngehlahla lomganu. Bese kuzothi umfana noma intombi engaganile enhlobo engeyena umfazi nowesilisa ongeyona indoda ulandwa ngehlahla lomthola. Uma ke singenza njalo imphefumulo ingakwazi ukuthi ilandeke ngendlela ekuyiyo. Amahlahla mathathu okulanda imphefumulo yabantu. Ihlahla lomlahlankosi elilanda indoda, kube ihlahla lomgani elilanda umfazi, kube ihlahla lomthola elilanda umfana noma intombi. Noma kuthiwa umuntu usekhule kangakanani eyosilisa kodwa uma engaganiwe ethongweni lo umuntu usuke umfana, ihlahla kufanele lisebenze ihlahla lana lomthola. Ngiyafisa ke ngeimpunga yesintu ukuthi abantu baqikelele ukuthi uma belanda umphefumulo la yasalela khona bese beyilande ngamahlahla afanele. Ngowagawula lamahlahla abantu ngibakhombisa ukuthi masikhuluma ngehlahla lomlahlankosi sikhuluma ngehlahla elinje, masikhuluma ngehlahla lomgano sikhuluma ngehlahla elinje, masikhuluma ngehlahla lomthola sikhuluma ngehlahla elinje. Asibonge kakhulu. Mzukwane ngawathola ke lawo mahlahla ngofika nginikhombisa ukuthi nanti ihlahla lomgano, nanti ihlahla lomlahlankosi. Ningakhohlwa ke nokuthola izincwadi zempunga yesintu ezifundisa ngesintu sethu thina sabantu abampisholo. Angibonge kakhulu. Siqhubeke njalo sibuke Impunga Yesintu TV isiphakele indaba zesintu ezimtoti bese siyasubscribe siphinde futhi siwathanda ama video bese siwadlulisele naphambili. Asibonge.